ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni baba Nazareth. Ngiyambingelela ngomngcwele baba Shumayeli, ngibingelela imali, ngibingelela umama, ngibingelela amakhosazana ngegama likaYesu, amen. Ngicela khongolose phinda ngiyabingelela kwabangcwele sizulwini ngiyazi ukuthi kuleli khaya sebeyangazi abaningi kodwa ngake ngizisho nje ngoba phela hayi bonke mina ngoMadebe oshadele kwaKhumalo entabeni zakwaNobamba phansi kaMshumayeli uMajola ethempeleni uSithemba eMzimoya. Bangcwele basezulwini kunzima ukuma phambi kwale ndawo kakhulu ngoba bengumama uhlezi nabanye umama bengingawuthanda ukubonga nokuqhamuka ngenxa yamahloni, kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wangikhomba ukuba ngihlale nalomdlalo ngicela isibindi usebangiphe athinda ngipha amazwi amahle engizawakhuluma kahle phambi kwabangcwele, amen. Bangcwele basezulwini cha besikhona esimangalisweni. Mina ngowami ngakhona kuseduze kakhulu yithi kade silinde umhlangano, yithi besenza zonke izinto ezilindele uNkulunkulu wethu. Awu banenza letha amahle kusini. Siyabonga phambi kaNkulunkulu usikhombisa into enhle kangaka. Nenkulu kangaka abantwana basezulwini. Siswele imilomo eminingi ukubonga uNkulunkulu ukuba asilande ngazo zonke izindlela akasilanda ngazo ukuba size emzini kaNkulunkulu sizobona ubungcwele bangcwele. Bekukuhle kakhulu emzini wengcwele wasesimangalisweni
kusukela uNkulunkulu wethu efika silindile baNazaretha amahle Nkosini. Simjabulele kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele. Wakhombisa injabulo enkulu ezweni lasemachunwini baNazaretha amahle. Ngoba kwakuthi noma ngabe kuthiwa ikhathi zomthandazo yasekuseni ngo-4 yayithi nayiqala imthandazo iphela bese ishimbongo ibongela ewushaya umyizo mama bekhombisa ukujabulela uNkulunkulu wethu baNazaretha. Hawu bangcwele inhle into lesibona ey'ntabeni zasesimangalisweni. Inhle kakhulu abantu bemjabulela uNkulunkulu nabangakholwa baNazaretha. Abakholwa kwezinye iy'nkolo ngiyaxolisa ukuthi abangakholwa. Abakholwa kwezinye iy'nkolo. Kodwa uNkulunkulu bambonile baNazaretha ngoba bazinikeza ithuba lokuya enkosini yethu amaNazaretha. Awobaba bangakhona ey'ntabeni zasemachunwini avunula ngemvunulo yasezweni nasemhlabeni. Ashaya amacilo ngoba bahloba baphelela babhinca bahloba. Kwaba kuhle bahamba bawubona uNkulunkulu wethu. baNazaretha sibona into enkulu sabona into enhle. Wajabula noNkulunkulu wethu ezweni lasemachunwini. Wabonga umsebenzi omkhulu osetshenzwe yizwe lasemachunwini, yizwe lasemzimoya. Siyabonga baNazaretha kakhulu. Sibonga ukuthi uNkulunkulu nakhona lapha kakhona ey'ntabeni abazwe nakhona kusenjalo bangcwele. Njoba besho ubaba uTemba ekuseni ngimlalelile baNazaretha uma ethi kufanele ukuthi inkosi uNkulunkulu wethu ungasho ukuthi hayi akekho ngakithi. Noma lapho kulelo zwakakilo zithintithe eNazaretha oyingcwele uphinde uhlanganyele kanti naba kulelo lezwe ngokuthanda uNkulunkulu baNazaretha. Uzithintithe noma unalutho noma unakho kodwa uhlala ungenalutho uma ukhonza uNkulunkulu noma ufisa uNkulunkulu uyakuva nawe ufake uveze isandla ukuthi uNkulunkulu lapha kakhona uthinde kube kuhle njalo bangcwele basizwini. Ungathi ngoba mina akekho ngakithi hayi ngoba namhlanje ngakithi zikhandle kakhulu lapho sizohamba ingcwele zesizwini zofika zifike zibungaze uNkulunkulu. Nawe imndeni yakinelelo othulile lomhlaba ingakhishwe kodwa zosizi ngalokho kwenza kwakho okwenzile waveza isandla. Bangcwele basezulwini ngingumntwana omncane kakhulu endaweni kaNkulunkulu. Bengingazi ukuthi uNkulunkulu uzongipha lona elilodwa. Thema kwenzeka ngibona ukuthi nanku umuntu ongikhomba ngashaya uvalo kakhulu ukuthi kodwa kusiyami ngizoqala ngaphi ngenze ngaphi. Kodwa ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu njalo ngiyalibonga leli thuba. Ngiyabonga lawo mazwi asethe uNkulunkulu kaShembe wangipha wona. Ngiyacela ukuthi abantwana basezulwini abaphilise bangcwele abe ukuphila ngoba njengoba sikhuluma ngoNkulunkulu wethu sikhuluma ngendaba enkulu bangcwele. Asinalutho ngaphandle kaNkulunkulu. Noma ngakukhanya ubukhazikhazi obuhle kanjani kuthiwa kwenziwani